Ezweni lonke-ke isiZulu sikhulunywa ngu-24.4% wabantu, kuthi isiXhosa sikhulunywe ngu-16.3% wabantu, kanti abakhuluma isiTsonga bona bangu-4.7%. Kwesinye isikhathi ukuthole mhlambe nasemasontweni abafundisi bashumayele bathi phohlo isiNgisi, usiyomuzwa umZulu phaqa eselokhu ekhala ukuthi hawu, siyaphi isiNgisi singamaZulu sodwa, usifakelani isiNgisi umfundisi? Ile ndaba yabo-ke yokulikhonza kakhulu ulimi lwabo, balwazise. Abohlanga lamaZulu bafuduka kakhulu-ke esifundazweni beyofuna amathuba omnotho, kanti-ke bahamba nabo ubuZulu babo okungamasiko nalo kanye ulwimi bafike bakwenze lapho bekhona, kanti nobuholi balesi sizwe bubonakala-ke bubalandela abantu babo lapho bekhona, ikakhulukazi-ke eGauteng. Isilo esebuza besibonakala eGoli sizogubha umkhosi weLembe nabantu baso, kanti-ke nesibusa njengamanje kungenini nje besinomkhosi weLembe eMpumalanga Randi. Kufanele lishunyayelwe leli vangeli lokuthi ukuthi phela ubani akungaphumi, ngakho akuqale khona olimini lwakho olukhulumayo, ngoba kwesinye isikhathi abazali badukiswa le ndaba ukuthi ingane eyazi isiNgisi ihlakaniphile. Alikho iqiniso kuleyo nto, alikho nje. Ukuthi ingane yazi isiNgisi akusho ukuthi ihlakaniphile, kanti futhi asisho ukuthi ingane yomZulu ayingazazi ezinye ilimi, cha. Ulwimi lwezimpawu lwagunyazwa njengolwimi lwe-12 olusemthethweni. I-census ithi bangu-0.2% abantu okubikwe ukuthi bakhuluma lolu lwimi. Lesi sibalo sehle kakhulu njengoba ngo-2011 babe ngu-0.5%. Sehlile nesibalo sabantu abakhuluma i-Afrikaans sisuka ku-14.5% ngo-2011, 10.6% ngo-2022. Sizinzile nokho-ke isibalo sabantu abakhuluma isiNgisi, isiTsonga nesiPedi. Siphansi isibalo sabantu abakhuluma isiNdebele, isiVenda nesiSwati njengoba-ke bengu-1.7, 2.5 no-2.8%. Lesi sibalo asiguquki ukusuka-ke ngo-1996. Bangaphansi kuka-15% abantu abakhuluma isiKhoi, Nama ne-San language. Ngokweyifundazwe KwaZulu-Natal nase-Eastern Cape sikhulunywa kakhulu isiZulu nesiXhosa, kanti bangaphezulu kuka-70% abantu abakhuluma isiSuthu nesiSetswana. eFree State njengoba-ke ababili kwabahlanu abantu eWestern Cape bekhuluma